Ungayeki ukuthandaza, ungayeki ukuthandaza noma engabe udlula phakathi kwaziphi iy'nkinga. Ungayeki ukuthandaza, uqale ukuzenyeza uy'tshele ukuthi uNkulunkulu amagama akho kawezwa, akakwazi ukuzwa kangcono umuntu wangaphandle kunawakho ukuze kulunge ezakho iy'nkinga. Cha, guqa nje, ngena ekameleni lakho, uvale umnyango, uguqe phansi, uthandaze. Ekuthandazeni kwakho, make sure ukuthi uyamethemba, make sure ukuthi uyakholelwa kuyena, njalo uyamethemba. Ngoba ukulandela uJesu akuchazi ukuthi ngeke ube nazo iy'nkinga. Uthe lakho ivangeli liyinkemba, sinikeze lona. Aphinde athi yena uyisango lezimvu, ongena ngaye kuBaba uyokusindiswa. Aphinde athi obone yena usebona uBaba. So ukulandela yena kusho ukuthi ngeke kube nazo iy'nkinga. Kuyidonsa zikude iy'nkinga, kudonsa izitha zikude ukulandela uJesu. Ungayeki ukuthandaza, ungagive up sewulana. Ibanga usulihambele uJesu selilide kakhulu ukuthi ungajika emuva. Ungayeki ukuthandaza ngani kamama, ungayeki nje ukuthandaza.